Nginike ipeni ngibhale umlando dala, nginike ipeni ngibhale umlando wethu, nginike ipeni ngibhale umlando dala, nginike ipeni ngibhale umlando wethu. Kanti uthando lunjani? Kanti uthando luthatha lukubeke nalana obungatshela ukuthi ungafika khona. Kanti uthando lunjani? Uthando luthatha lukubeke nalana obungatshela ukuthi ungafika khona. Nginike ipeni ngibhale, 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 nginike ipeni ngibhale. Sasuka le. Awu, yasho ingoma, yasho ingoma, yasho ingoma. We ma, yasho ingoma le ngoma, iyasho madoda, iyasho ingoma kaSibali. Hawu madoda, ithi ipeni, ipeni dali. Yasho ingoma, yazi isho usizi ingoma. Isho uvela ucabanga ukuya la ongazicabanga ukuthi uzoya khona. Ucabange udali. Ngisho neshimane imbala kule ngoma uzocabanga odali bengenazo. Kusho ukuthi iyagqugquzela ukuthi abantu ababe nodali. Njenganami nje manje ngiyala engangingacabanga ukuthi ngiyoya khona. Yabo. Khona la ngiya khona nami. Ngisabona udali. Ungibona nje ngigqoke kaze ngagqoka kahle ezweni umlando wodali. Nginike ipeni ngibhale umlando we. Nginike ipeni ngibhale umlando wodali. Wema ezweni umlando wodali. Hewe. Ungibona ngigqoke kahle kanje ngiswenkile. Ngiphuma endlini. Nami ngiyobona udali. Njengoba ingoma isho nje ukuthi igqugquzela udali nawe nje sekuthi uma kuthiwa unodali wakho nje izokugqugquzela nje le ngoma. Washo kamnandi uSibali bakwethu. Washo uSibali, washo uSibali umlando wodali wema wema we umlando. Ngoba nje mawunodali nje yonke into nje iyashibilikela nje ukubona nje nami ulife wami nje. Abantu bayafisa ukubona udali kodwa ukhona ke. Njengoba ngiyombona nje senizombona maduze. Njengoba nje ngiphila usoft life, nazo siphila usoft life, yonke into usoft life nje. Njengoba ngidla izibiliboco, ngumbhubhudlo wemali, nawo ubhubhudla imali udali. Wema umlando udali, nginike ipeni ngibhale umlando we, wema we we umlando udali, nginike ipeni ngoba phela mina ngumuntu wezintombi ke. Ba angizazi ke lezintombi ezibhedayo nje, ezibhedayo, ezibhedayo. Hey, hey, hey. Uvele uhlangane mhlawumbe uthi nje ukhuluma nothisha, azitshela ukuthi uyameshela uthisha wesifazane. Amazi akubhampele. Othisha nje angibazi ukuthi bathini. Noma umuntu uvele acabanga ukuthi uzodla imali yakhe, uthi ukhuluma naye kahle umuntu owuthisha. Akubhampele, akabe uzadla imali yakhe. Ungayidla kanjani imali kathisha? Ngoba uthisha bahola imali encane vele. Okanye uthi uzikhulumela nenesi kahle. Hlangane nenesi uthi uyazikhulumela kahle nje ulibingelele lizikhulumele ukuthanda kwalo, kanti amanesi mabi phela, aba mahle uma esafunda amanesi. Mase esebenza nje aba mabi, abantu abayeke ukusibhampela bakwethu. Hhayi-ke ukuthi mhlampe ngixabene nabo labo bantu, but abayeke ukubhampa nje othisha namanesi ngoba siyabazi. Hhayi. Wa. Nama-social worker nawo. Wonke umuntu nje ozitshela ukuthi ufundile nje akayeke ukubhampa. Ngoba phela nathi sinezimali zethu. Ave ukuthi uma ufuneka ube ufunde ukuze ube nemali. Nathi siba nazo izimali ngoba siyazisebenzela. Yabo, asiqashwa muntu ke thina. We thina siqashwa muntu we umlando dala. Nginike ipeni ngibhale umlando we we ma esweni umlando dala we we. Ngiyobona umuntu uhamba kwethu manje. Ngimphathela ama chips la. Bazazitshela ukuthi abanye ke mhlambe anginamali, cha, ufuna ukushintsha umshovo nje. Ufana nabanye abantu, udala uzodla wakhe nami ngidla awami. Yabo. Bazotshela ukuthi njengoba ngingasawadla ama-Lay's cha, ngiyahlupheka. Cha, ngisenayo imali bakwethu, iseningi. Njengoba nazi nani ukuthi nginemali yami, yabo. Ngisayobhala noDali, siyobhala umlando njengoba siyodla ama-chips nje. Umlando dala, nginike ipeni ngibhale umlando we ezweni. Umlando dala, asiyobhala umlando dala, siyothandana nje we umlando dala. Oh, yamnandi ingoma, yamnandi ingoma, kwathi angiyidedele futhi. Kuthi umlando dala we. Sasuka lapha sila namhlanje, sasuka le saya lapha, sasuka lapha sila namhlanje. Ungathi suka kude kanjena ngempilo, buka namhlanje silapha. Ungathi suka kude kanjena ngempilo, buka namhlanje sijabule. Ungathi suka kude kanjena ngempilo, buka namhlanje silapha. Ungathi suka kude kanjena ngempilo, buka namhlanje sijabule. Kanti uthando lunjani? Kanti uthando luthatha lubeke nalano bungayitshela ukuthi ungafika khona. Umlando dali, umlando wethu. Awuthando, thando, uthando lujabulisa abantu.